Akaka-analyze isimo, akaka-analyze isimo, kodwa ifike inkosi yabona indoda esandleni somlilo, yathi asifakanga yini amathathu. Ngibone esine, ngibone esine, ngibone esine, ngiyawubona umlilo. Iwari amayikho emlilweni ukuthi sifake amathathu, kodwa sengibone yesine. Ngiyawabona amadoda, sifaka amathathu, kodwa sengibone yesine. Yabonakala indoda, yabonakala indoda, yabonakala indoda, yabonakala indoda. Amen. Umlilo ukhona, yabonakala indoda. Sifuna ukubona indoda, sifuna ukubona indoda, sifuna ukubona indoda, sifuna ukubona indoda emlilweni, sifuna ukubona indoda, sifuna ukubona indoda, sifuna ukubona indoda emlilweni. Bazalwane, sifuna indoda emlilweni. Asingaboni isimo, asingafika masifika kuwe sifike si-analyze umlilo, kodwa funa sithi siyayibona indoda emlilweni, siyayibona indoda noma umlilo sewukhona, kodwa nayo indoda siyayibona. Uphindwa kasikhombisa, kodwa sibona indoda bengagcina emlilweni, kodwa badlulele endodeni. Ah, my God. Noma ke yangena kwenzeka ingabonakali, sifuna ukubona indoda emlilweni, sifuna esine emlilweni, siyayifuna indoda noma ungabaso, kodwa sifuna indoda noma sewukhona uvutha, sewuphindwe kasikhombisa, kodwa sifuna indoda yesine emlilweni. Sifuna indoda yesine, sifuna ukubona indoda. Akusho ngeke ubase umlilo, kodwa sifuna indoda noma ungaphindaphinda umlilo, kodwa indoda iyafuneka. Angabuki isimo, siyasikhohlwa indoda yesine noma umlilo ubasiwe, qinisekisa ukuthi kuvela indoda, ngoba thina esimeni sifuna ukubona indoda, asifuna ukubona isimo, sifuna ukubona indoda ebonakala emlilweni. Kodwa sifaka amadoda amangaki? Hayi, ngathi siyabona khona esine gijigijima phakathi, ngoba kwenzeka indoda ingabonakali, kwenzeka indoda ingabonakali. Simele sonke obhekana naso, funeka wazi ukuthi funeka kubonakala indoda, akubonakala indoda, indoda yesine yabonakala emlilweni, bonakala indoda, amadoda emile esatshiswa ngomlilo, engathi babethi little did they know ukuthi lo ngakithi we consuming fire ungumlilo odlayo, yena nomlilo bayazana, and lo mlilo onguye uyaqothula, uqothula yonke imililo ekhona. That is why mubasi umlilo wabo lithi angene kuwo, ngoba yena ungumlilo odlayo, ungumlilo oqothulayo. That is why batholakala phakathi bengashadi. Yini indaba na? Bangene nomlilo weqiniso, with the real fire, with the consuming fire, imililo edla yonke imililo. Kwangathi umlilo ukhona, kwangathi umlilo awukho. Yini ndaba na? Kungena indoda yomlilo phakathi emlilweni. Ngena nendoda emlilweni, ngena nendoda emlilweni. Akushaya ngisho amabhantshi, lithi iBhayibheli, akushaya ngisho unwele olulodwa, ngoba kungena indoda yomlilo. Awuyawungena indoda yomlilo. Hayi, noma bengawubasa, noma bengawubasa ya, kodwa khona umlilo odlayo, khona umlilo oqothulayo. Bayeke bawubase, wena ubiza umlilo odlayo. Kodwa ngixoxele ngathi sewukhohliwe. Uke wawubiza umlilo u-Eliya bephambi kwabaprofethi bakaBhali, bathi umlilo wehle uzodla umhlatshelo. Kwathi uma ubiza, bambiza uBhali, wangehla umlilo, kwashona ilanga, bayisika, bamemeza, kwasho ukuthi abazani nendoda yomlilo, kwasho ukuthi indoda eyazana nomlilo. Oh, haleluya! Yawubiza umlilo wakhe, yawubiza umlilo, yawubiza umlilo. Lento yokubiza umlilo ayincikile ekuthenini nibamba. Ah, moya ingcwele, ah, moya wokuphila. Oh, haleluya! Bana. noprofethi bakaBhali. Kwasho ukuthi abanabo ubudlelwane nendoda yomlilo. Oh haleluya. Bebaningi benjalo. Wangehla umlilo. Kwezindoda eyodwa emelene noprofethi bakaBhali. Iyodwa injalo.